Angikwazi kwenzeka leyo nto la. Sodlala isigebengu ukuthi ngikhona la. Wisiphukuphuku sendoda. Onamsebenzi walutho mbuzeni. Ngike nomsebenzi walutho nginjalo kodwa kulungile. Ngiyayifuna yona imali yami kumele ungikhokhele. Ngikuthole ngisho isente elihlaza lodwa leli. Awuyena umzala kaMangubani. Umzala kaMangubani? Eh. Hayi bo. Ngizama ukusiza mina njengomalume kodwa ngamukelekile kulungile angivele ngihambeke. Hayi bo. Ufike wasithembisa. Wathi if siphuma imali sizothola imali equal. Mayiphuma imali usiphuthole enkulu kuneyethu. Yeke nalokhu ngiphendula nawe. Sizwana? Ngakukhuluma mfundami kanje. Yona ke into esishoda manje ukuthi ngithole ikhadi laSabelo. Into engizogihleka ngibheke ebhenki. Ngiyazi ngani, ngiyazi asenzanga kahle ngani yami. Ngiyisola ngalokho. No, let's. Cabanga ubaba bra. Ngeke ngi-understand is her. Why would ubaba be so unfair? Ngani? Ngemali? Why nikeza uThembi, uSabelo, uSipho imali enkulu nathi bese thina sothola imali encane? Mhlawumbe ngoba ubebathanda ukudlula thina. Sisi wami yazi cabanga ukuthi ngalokhu sibuza imibuzo esingeke size sikwazi nathi ukuyiphendula yabo. But doesn't it bother you? Kodwa kusizani ukuthi uloku uyihlukumeza Anele? At least wena awuzange uze uthole imali encane njengami. Iyekele yonke lento. Akhona ngiya-understanda Zandile. Wena ngeke kuze buhlungu indlela efanayo because at least wena uGumede he's not your biological father but for me. Ayibo Anele uthini? Ngicela ungayithathi Zandile into ifake enhliziyweni yezwa. Kodwa ngicela uzame ukungi-understanda nami. Nami ngumuntu. Nami ngiyingane, nami ngiyafuna ukufana nezinye iy'ngane. Ngiyakuzwa. Hhayi ngiyakuzwa. Indaba phela Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga awafani, amalanga awafani. Angeke siyeke ukuzama siyophumelela kusasa. Amalanga awafani, amalanga awafani. Angeke siyeke ukuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga awafani. Ma, ma, Yini yini? Ma, baba wami. Nanti ibhadi lami ekuseni ngivuka. Umbuzo omuntu ombuzo. Ubani ubaba wami? Awumazi manje baba wakho wena. Uzongivusa ekuseni ngibuza umbhedo. Angeke ngikwazi uma ucabanga ukuthi uGumede ubaba wami ngoba zonke iy'ngane zakhe lezi ayizalayo zonke zithola u-250K and mina ngathola imali encane. Siyam-understand-a kuZandile, at least uZandile sonke siyazi ukuthi at least akazalokho umuntu, sonke siyazi. But mina ma. Eyi, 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 wengane, ungivuse ekuseni kangaka uzongitshela nento ozongitshela yona. I-nonsense. Mina uma ngibuka mina ngathi seluba kwakho. Usho ukuthi Ngiyachitha wamchithela. mina. Wamchithela ma. Cause indaba ma mina ngizothola imali encane kunazo zonke iy'ngane zasekhaya. Nama ngifuna ukwazi ukuthi ubani ubabana. Phuma, phuma, phuma. Ngiphuma kanjani ma? Ngizophuma kanjani ungangitshelanga ukuthi Hamba, ngiyamazi uyihlo. Phuma la ngibhedela. Ngiyamazi uyihlo. Hey, imali. Ngifuna ukwazi ma ukuthi Hey, ubani. wazi ngemali wena, wazi ngemali. Ukuhlanyela la. Wena uzonisabela ngathi ujabule namhlanje uma ucabanga ngasebenza lamaphilisi. Hayi, mhlawumbe amaphilisi noma mhlawumbe uMajuna akhona into amenza yona lapha. Kodwa mekhona uMajuna njalo, uyakhohlwa iyona yonke into. Nake sikhohlwe indaba zoMakajuna. Manje njengoba sisazi ukuthi lo malume Mbumbulu akuyena wakaDuma, kusho ukuthi phela usakhona umndeni wakaDuma lapha ngaphandle. Hayi, sithandisana ungalali. Izinto esazijabulela nje ukuthi lo malume Mbumbulu usehambile. Sijabule nje lo malume obangisicefe usezihambelile wahamba. Hayibo, umalume uhambile. Cha wele, bengingayena umalume wethu loya, bekuyiqola nje. Hayibo, Thimisile, uqonda ukuthini manje uma usuthi umalume beyiqola? Cha wele, into eyenzalile ukuthi Umenzeni umalume? Khonto eshilo? Hawu cha bo. Ugogo umbambile. Ugogo umbambile washo ukuthi ngathi uyamazi, wase wakhumbula ukuthi kahle kahle umzala kaMangubane. Hayibo, Mangubane manake. Umzala kaMangubane umalume. UMangubane emthumela ngaliphi umzala wakho ukuthi azozenzisa ngathi umalume wethu? Ayiyenzi umqondo-ke lento usuyisho kumina manje. Ngoba baba uMangubane ukhohlakele. Hayibo, hayibo. Umngani kamama lo khuluma ngaye. Hayi, shuthi sorry. Nkosi yami, nilidinga itiye, nginganenzeli itiye. Masisi, lento eyenzakala phakathi noMangubane angiyifuni. Angithandwa ngempela masisi. Ucansi uma izomjabulisa lento ukuthi wena uxabana nomngane wakho omkhulu. Ayisekho inhlonipho, yazi ukuhamba kwamama la ekhaya nje sesiyazenzela manje masisi. Ingakho umama kumele abuye lapha ekhaya. Sigcina sixabana nomakhelwane labazana noma bengasasizi ngisho usizo yazini futhi. NgeThekwini mina ngomlando ma ngoba ngeke ngikwazi ukumelana nalento le. Hayi. Kufanele kuzame ukuthi uSabela angahambi. Sizama kanjani Maxosi, ukwenza njani? Mina ngibona uvele umtshele iqiniso, ayikho into esoyenza phela Shukela, manje. hlolo zinyokisa emgodini. Hayi bo, uSabela ngeze limele iqiniso nje. Yebo baba. Yama moto ke. Angikwazi. Hey, Thembi, hamba ukhuluma naye. Khuluma naye ngithini Shukela? Wena uyangidida ngoba phela athi ukhona lapha esibhedlela. Wambona ngithi uSabela wenze njani ngathi udokotela emtshela umama asekho emhlabeni. Lokuxabana lokho enikwenza manje angeke kuze kusize. Ngeke xola ukhema moto bengubeke lapha wetafula nje. Angikwazi ukuthi ukephi. Hayi, yazini, asikho isidingo vele sixabana kakhulu la. Mina ngikuthathile lokhu angeze ahambe lo. Hawu, kanti kude. Ayi, ayi. Mwanami, nasi siphela nguthola ukhiwa mangazi ngubeke phi. Hamba uyolunga nawe, awusuka kahle vele. Sengilunge nami seThekwini kude vele indlela. Ayi, umancane la mfana wami manje samele ngiphuthume ke lapha ekhaya, ihlase liyangidinga nje kunesimo esiphuthumayo kumele ngisithenge impitsha. Ungihambisa ngedwa? Hayi, kulungile mngani wami ke, ngizohamba ngedwa ngoba vele awufuni. Hayi, cha, cha. Shukela, ngisiqiniseko sokuthi lento oyoyenza noma ingalinda, ungayenza ngolunye usuku. Ehhe, ingalinda. Ingalinda. Hayi, ingalinda ngithi shuthi izolinda. Mfana wami, kusambe siyobona iTheku nje. Sibone nezintombi zaseThekwini phela. Hayi, hayi, hayi ke, shuthi nami kuzofanele ngihambe. Hayi, hayi, kwahle isikhwele. Ngiyabuya. Hawu, athi ngigeze mfana wami ngiyolunga. Sihambe seThekwini futhi. Masisi, uphi lo bhavu lo wokugeza? Usendlini. Hawu, ntwana yebhoza, lalela phela. Kune-drip yami econsa co engizoyinyisa. Yabona ntwana, ngaleya drip ngathi ngufish ngiphume emanzini ngiyiconsa co. 5K nyana ntwana, buka la. 5K ntwana. Hayi, inhle wena kodwa 5K, imali engaka Sipho. Hawu ndoda, 5K nyana vezu. Ntwana yebhosi ngiyathemba umama ngeke amayinde mfethu ngale new. Ngiyajabula. Hey, i-on kodwa mfana. Ubu-Anele? Oh, mama u-Anele uhambe early waya esikoleni. Bona mama le ndaba yemali iyamcela futhi iyamgqugquzela ukuthi afunde kakhulu. Angalokhu eyi-stress ukuthi ukuba uthola imali encane uba uthola imali enkulu. Mina ukubona kwami nje mama yena kumele afocus esikoleni. Nami Asibonga. Yini? Yini ngoba uqhamuka ugijima wenze njani? Ngiyaxolisa Hlase ukukuthusa lana khona into ebaluleke edinga ukuyikhuluma la. Yini khuluma? Baba siyahamba la siye eClermont noSabelo. Nini? Niyokwenzani kulokho? Khona manje baba ungilinde lapha emotini le sihamba seClermont uthi uyobheka uMaduma. Ucela embuzeni. Baba. Hey wena. Hey wena mfana. Ilungile lento oyenza kuSabelo. Njengoba uSabelo egula nje. Wena usuwenza zonke lezi zinto kuSabelo uyagula. Ngiyazi baba, ngiyazi ukuthi lento ayilungile. Kodwa uSabelo baba akezwa umshini yena ufuna ukuhamba uya le koClement efuna ukuyobheka uMaduma. Ngazi ke nami ukuthi ngenze njani. Kahle hlela wena umuntu ohlanyayo. Wena umuntu ogulayo la ekhaya ngoba zonke lezi zinto ezenziwe uSabelo bathi ngabe uyayivimba. Hayi, ngiyahamba ngiye eClermont. Baba ngizamile ukumvimba uSabelo. uSabelo wenze njani? Ngithi ngimfihlele ukhilo wathola isipele yena. Ayikho nami into engizoyenza ke baba. Lungile niyafika eClermont. Nayi iClermont senifikile kuyona. Nizokwenzani? Zokwenzani? Icebo lami ukuthi besofika nje lapha eClermont le ngimzulazulisa nje ngimdlalise le kude nomuzi kaGumede. Mhlambe ngizama ukukhuluma noThami mfonele yathi ukumdidisa ke mpintshana. Animtholi kuMaduma eClermont. Maduma akekho eClermont usezulwini. uSabelo akasafuni ukusuka eClermont ngoba kuthiwa uma wakho useClermont. Wenze njani wena? uThembu bezomfonela amtshela ukuthi usebuyele lapha ekhaya. Afike la ekhaya uSabelo akekho uMaduma ekhaya. uSabelo ahlanye kakhulu wena wenze njani? Angazi nami angazi baba uzokwenza njani. Nami ngixakekile phela ngazi uzimele ngithi. Ile nto engisho yabo? Yabo ukuthi alikho leli tulo leli. Alikho leli tulo leli. Phela nasi baba sesiphelelwa amacebo senze njani ke baba? Siphelelwa amacebo ke manje. Tshelani uSabelo iqiniso. Iqiniso kanjani baba? uSabelo uhlanyiswa iyona ukuthi ngiqambela amanga. Somtshela kanjani iqiniso? Udadewabo akafuni umtshela iqiniso. Uma samtshela iqiniso leyo nto izovela imkhubaze kakhulu emqondweni ahlanye kakhulu kunakuqala. Cela embuzeni iyaphela yonke lento manje. Manje ngizofonela ugogo uGumede. Ngimcela nginikeze imvume ukuthi uSabelo ngimtshele lonke iqiniso namhlanje. Baba kodwa Ayi ayi ngikubizela ngale. Yazi hayi Benson cela hlala phansi. Yazi ukuthi ufuna sikhulume. Baleke. Awukahle. Cela hlala phansi. Hlala phansi. Yazini akuyona lento oyicabangayo engikubizele yona. Ikhiphe nje emqondweni wakho. Kahle kahle ngigetshengiwe. Ngidinga usizo lakho. Oh. Dinga usizo lwami. Mina mangikufuna wena ufuni. Kodwa uyabona ukuthi ngiyafuna. Awu. Ugeje ngoba uXoli nabafowabo. Yazi bese kusele kangaka ukuthi ngithole lento efonini kaSabelo. Bavele bayintshontshe ifoni. Manje mina ufuna ngenzeni? Ngidinga ukuthi uthathe leya foni kubona. Noma ungabenzani ke bona nginendaba. Ngoba awunalo uzwelo kodwa. Ha? Lo mfana lo uyahlanya, lo mfana mina ngiyeke yonke into engiyenzayo, ngiyohamba ngiyontshontshana nefoni yohlanya. Hayibo. Uqale nini kuba nozwelo wena? Ngubani lo mfana lo ulahlekelwe yonke into, ulahlekelwe umqondo, ulahlekelwe imali, yonke into yalo mfana imlahleke. Mina akuvumi nembeza wami ngenza into enjalo. Hayibo. Mina ngilahlekelwe kakhulu. Yazi mina ngilahlekelwe u350 wami. Ngazolahlekelwa amamiliyoni phambi kwakho. Uwabonile amamiliyoni engilahlekele. Kuzoba uSitha noNosi. Manje uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Uyazizwa nje ukuthi uthini? Ngisizwa kahle. Yabona lo 100,000 awanele ukuthi inkinga zikaSabelo lezi azenze kumina. Awanele ukukhokha lezo inkinga. Imali. Uthi 100,000. 100,000. 100,000. Yebo, 100,000. Imali yami kodwa leya. Hayi bo shukela. Oh. Awu Hlaza. Hawu kunjani mfana wami? Asaphila baba njani? Hayi siyaphila Mnguni. Ushukela baba uwephi? Oh hayi ukhona ungaphakathi. Bengithi mfana wami ngisacela ukukhuluma nawe kancane la. Oh ish. Baba mhlasimbe ngingakwazi ukuthi kulinde ngoba umuntu seshawe isikhathi nanokuthi kusayibangana lapha eThekwini. Oh hayi mfana wami kuzoshesha ngizothi waqa. Oh ayikho inkinga mhlawumbe ubaba angangena ngaphakathi ngoba ngibona nezwi seqala ukuguqubala ungaze likhemezele ngaphandle. Kulungile mfana. Weshukela! Hayibo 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 isikhathi. Mnguni, la lento engizoyikhuluma nawe inzima. Kodwa kufanele ukuthi siyikhulume mfana. Sabela kufanele ukuthi uye kule muntu. Baba ukushiswa yini lokho? Ngoba mfana wami uma wakhe akeke kule muntu. Uma ubaba ozinganithi uma akekho kule muntu. Wemnguni. Hlaza. Uyangithemba. Hawu. Ngiyamthemba uHlaza. Sunjengobaba kumina nawe Hlaza uyakwazi lokho. Uyazi mfana wami nami ukuthi ngikukhonzile angithi. Ingakho bekuthi mangabe kwenzeka inkinga eyiningi ngenza isiqiniseko sokuthi ngiyaqhamuka. Hayi. Ngiyasiyazi. Sabelo ukuzwe pangabe kuthiwa isihlahla esihle asidleli. Leyo nkulumo mfana wami inokwenzeka mangabe kuthiwa kukhona umuntu osishiyile emhlabeni. Mhlawumbe umuntu ebekade kuthi umkhonzile umphakathi noma ubekade enza kahle noma isemndenini noma ubenza kahle nje njengomuntu. Kodwa kolunye uhlangothi sike sithi mhlambe imbali ebiqhakazile umvele inqangu wase evele ihlwithe enzele ukuthi ingazi ibone. Into enjengaleyo mfana wami yenzeke kuma wakho. Uma wakho befana nembali eqhakazile. Umvele inqangu wathatha isinqumo sokuthi amthathe. Ithemba esinalo njengamanje ukuthi uma wakho uhleli noNkulunkulu uJehova emazulwini. Into engizama ukuyisho la Sabelo ukuthi mfana wami uma wakho usenonyaka ashiye emhlabeni. Akekho. Ithemba lethu ukuthi ukwenza kwakhe kumenza ukuthi abe sendaweni enhle ezulwini. Okuyinkinga ngathi ukuthi yonke lento Sabelo ngathi ayingeni engqondweni yakho. Ngathi akufiki kuwena ukuthi ukwamukele. Nesimo sikababa wakho Reginald. UReginald Sabelo simfihle esikhathini esingangenyanga esidlule. Akekho emhlabeni uReginald mfana wami. Ingakho ngesonto edlule besikade senza umsebenzi wokujikijela lapha ekhaya kini. Okuyisiko lokusula inyembezi emndenini oshonelwe. Ungehle emotweni la. Sabelo mfana wami ngiyazi ukuthi lento engitshela yona konke kugcwala engqondweni eyodwa kuningi. Kodwa ngikhona ngizokusiza. Abasibese. Ya Mnguni. Njengoba ngisho ukuthi ngiyaphuthuma. Sacela uwehle emotweni. Sabelo ngeke uze ukwazi ukudrive imoto, ushayele imoto. Enkulu inhlonipho. Sabelo. Sacela ubabehle. Sabelo. Ucanga ukuthi wenzani? Angiyeke. Ye wena ungangesilimi. Yima ye wena. Yima la. Yibo. Yima la. Ucanga ukuthi wenzani? Uyabaleka. Wenza abasilimi. Ukhuluma ngani? Ngiyazi ukuthi ifoni kaSabelo kuwe. Nikeze. Yibo mangubani? Sinasabelo sibasho inkunzi nje. Angiyafoni mina. Wenkunzi. Wena oyihlelile leyo nto. Ayikho into enjalo. Ngithi ngikwenzelani ke lokho mangubani? Sengavele ngithatha impilo yami nje. Impilo yami nje vele ngithi ngiyifake engcupheni. Hayi wena engcupheni yani. Wena otsotsi babili le ndaweni obhuti bakho. Ngenzeka ukuthi into enihlelile leyo. Ngeke uze ulimale wena. Ngeke sifoni. Mangubani uphambanisa izinto. Ayikho ifoni enginayo mina. Lalela. Mangisilimi yazo. Ngimdala ukuba mdala kodwa ngiyakwazi ukubona umuntu omgulukudu ongesilimi. Hayibo, uhlangana pheke. Mangubani uyenzani? Uzama ukungitshontshela isikhwama. Usala leli. Usala wena. Ngiyisala kanjani kube kuwena otshontsha isikhwama sami? Ye wena. Mangubani yini ngiyabona untshontsha ngisho emini kabani amahloni wena. Lalela. Wena lo muntu ongivunayo wazi ukuthi uyinyoka kanjani. Inyoka enkulu wena. Enamakhanda awu-7 wena. Amaphoyisa ayazi ngawe ukuthi wena umgulukudu wena. Ngikuvelile icala ukuthi uzama ukutshontsha ifoni yaSabelo nokuthi uthumele loya bhuti wakho loya usazozama ukusiqola. Uhlangana naphi? Ngisidomi mina. Ngisidomi mina. Awuye isikhwama somunye. Isikhwama somunye. Uzolala nontanga yakho, uzolala nemigulukudu efana nawe wena. Ngitshela uyajele nasi. Godi isikhwama. Yahlanya lo. Yahlanya wena. Yini nina ningibukani? Nihlekani? Mangubani sodlala ukufa la. Siphinde futhi ashintshe. Yazi mina ugogo lo kanje. Hayi, yibo.